Sanibonani, namhlanje bengicela ukukhuluma ngegama. Igama. Bakwethu, igama libaluleke kakhulu empilweni. Igama lakho libaluleke kakhulu empilweni. So igama bafethu liphathwa kahle. Igama bafethu liyahlonishwa. Igama lingumhlahlandlela. Igama liyona nto emhlabeni okumele uyihloniphe, uyinakekele ngendlela eyisimanga. Ngokuba ukumoshakala kwegama lakho, ukumoshakala kwempilo yakho. Awuthi ngikwenzele umzekelo. Njengamanje la ku-TikTok siyakhuluma ngezinto eziningi ezahlukahlukene. Abantu bakwazi ngegama leli olifake la ku-TikTok. Uma wenza into ebhedayo la ku-TikTok, kuzoba khona abantu abazolimenshina igama lakho. Bathi wesibanibani wakwasibanibani. Yekela u-1 no-2 no-3. Bear in mind ukuthi la ku-TikTok i-video moyifaka iya-circulator to billions and billions of people. Ungazithola namhlanje umoshakalelwa igama la ku-TikTok. Udume kabi ezweni. Mind you, usazobadinga abantu, usazoyidinga imisebenzi, usazolidinga usizo. So, uma uliphathe kahle igama lakho, uzothi mawunokha eminyangweni thizeni uvulelwe. Uma uliphathe kabi futhi igama lakho, uzothi mawunokha eminyangweni thizeni ungavulelwa. Noma ngathiwa usizo usuludinga kangakanani. Kepha igama lakho ungakhonanga ukulisebenzela kusenesikhathi, noma ungakhonanga ukuliphatha kahle nokuziphatha kahle wena, liyokuvalela igama lakho eminyangweni eminingi ongathola kuyo usizo. Ngakho-ke ngithi mina masihlonipheni amagama ethu. Uma uthatha nje umzekelo, let's say uyingane kaZuma, Duduzane Zuma. Uma ufikile ama-CV yakho waphosa noma ngaye kuphi, bathi mabaqala nje bathi awu ingane kamongameli, usuyangena. Kuneminyango ongena kuyo ngenxa yegama, lobuhle begama lakho. So liphatheni kahle